Amen. uJesu ukwazi umthethwa ungena endodeni isitabane lento ekuthiwa uthi uzalwa nayo. uJesu anandaba lento uzelwe nayo ngoba uyena umkhando wabantu. ufika kuyona nje athini le angiyakhanga lento mawuthi konke beyishoda lapho ngoba intombazane meke yathi indoda isokusho konke seyakhiwe kuyona. uJesu vele afika athi khona la afika isephule leyo nto buye intombazane ngoba into yakhiwa umuntu. la ke Jesu ke kunabo abadoda uJesu angena kuwo wavele owashintsha namantombazane khona umuntu madoda angazi amantombazane ukuthi kanjani ke ngicela ungayikhombi ingasho enye yangena nje umoya yashintsha ukuhamba kathi hamba kahle yashintsha wamangena umoya kuyasho umoya lo ngoba akekho umuntu wesifazane ongathe umuntu wesifazane agqoke ibhulukwe atebhise abesehambisa kwento isho ukuthi khona engena umoya. Bafowethu kanti uNkulunkulu uyabuka nje wafika wangena uNkulunkulu manje kharakatha yashintsha intombazane yami intombazane. Namhlanje ke sibonga uJesu ke ngawo lawo mantombazane. Amen. Ngicela ukuthashi bafethu sithathe namabhayibheli ethu Efeso 4:26-27 ningifundele lo ndawo yodwa sithanda sikoduke baba labafana badlala ama-keyboard. sondela baba hlala la ngoba ngiyasumala manje uyazi uhodoba khona isikhathi sokufunda khona isikhathi sokushumayela. Mambishophe awu-2 ama-verses engifuna siwafunde. I think Deuteronomy and Efeso. Elami iBhayibheli angazi ke lelami iBhayibheli aninalo nini. Elami ngedwa ufunda lelami. Ngizozwa ngithanda. Bafethu angibingelele amadodana namadodakazi ningadinwa kulelo sayidi. Yadinwa bafethu ukhona into enjalo. Amen. Ngibingelele ngokuba madodana namadodakazi ayazi abapostoli bakhona ezulwini bafethu ngiyolanda into ngazi uyibone. Nginamacala ongakazi wabone engisayowalanda phambi kwenkosi. Before ngilanda amacala ami ngisazolanda amacala alaba kufanele mangikhuluma kulaba ngikhulume ngiqoshame ngoba uma ngike ngakhuluma kahle uNkulunkulu uzongehlulela qala ngalokho. Amen. Asifunde mambishophi bese ngisuka la. Yona 26-27. Ubani ongangifundela leli lesingisi ke ngifuna siwafunde sobathathu. Kunezinto engifuna sizifunde. Mpostoli Mthetho, inhliziyo yami ithi right yami. Inhliziyo yami ithi ngabza kwethu engathi into kaNkulunkulu noma uNkulunkulu angaqala phezulu. Ngizwile uMngcwele ekhuluma la izolo ngaba shocked. Yathi inhliziyo yami ngizoqala la. Kusho ukuthi umonakalo awukho bazalwane. Umonakalo uma-leaders. Ngoba le niyakwazi ukuqopha. Iqopheni impela afuna ezwe ama-leaders umhlaba wonke umonakalo abawudalile. Obabona abantu abakwazi ukuthi mabethi asibe ngenyawo sume sime asibizwa ukuthi
siyabesaba, simiswa pha ukusaba uNkulunkulu ngabo. Sukuma sibe ngenyawo. Futhi ke thina emsebenzini esisebenzayo siphethe siyikhulu. Asikwazi uvele sisukunyiswe nje umuntu ongasebenzi umsebenzi esisebenzayo athi asibe ngenyawo. Sisaba uNkulunkulu kuyena bese siyamanga ngoba une authority ngenxa kaJesu. Amen. So lo muntu ke udinga uqeqeshwa kakhulu understand into asuke senzisa yona ukuthi ibaleke kangakanani. One day uzosukunyiswa yena. Amen. Bafethu ngicela ningiyeke ngikhuluma namhlanje. Ngizobe ngishumayela mhlambe kusasa. Ngicela sifunde mambishop. Verse 4 verse 2. So 2 izinto engifuna sizifunde ngoba ningizwe kahle. Angifuni lethe ethiwa isambulo. Ngifuni ke ngicela ningiyeke ngaleyo nto ngoba iyo kanye lento eyenza abantu bangasizakala. Uthi wakhona umuntu oqaqa isambulo. Angisifuni into engizangazifuni abantu balimala ezikhona. Bafa abantu bafa beqaqa izambulo. Namhlanje khona abantu abaqaqa izambulo baziqaqa bazalwane balifunda iBhayibheli ngathi bake banyathela kaIsrael. Abazi lutho ngoIsrael. Abazi balibekwa lapho kodwa bafunda into bese bethi bembulelwe. Umbuzo uthi bambulelwe ubani? Why lo mbulana angambuli ngabo? Yini ndaba? Uthixo uma embula izinto angazimbuli ngawe, azimbule ngoIsrael. Thina sihleli nabantu la eMelo sizoveza iEmelo ukuthi yini uThixo ayifunayo. Sizobuya siya kaIsrael. Siya kaIsrael. Kodwa kwamanje sise-Emelo. Sizothi nje eMelo nansi into uThixo ayifunayo. Bafundisi base-Emelo ngizomemeza ngithi uma uThixo esefika uyobusa athi ibandla lami liphi uphendula uthini. Ifuna 2 leyo ndawo ine-2 ithi 1 ithi 2 ime. Uma nithukuthela zibambeni make ngicabanga ukuthi lisho kahle lithi iBhayibheli leli lami lithi akithi lino full stop lapho elami leli la ufika ukuthi thukuthelani ningoni. Lisho lapho lithi elami lithi uma nithukuthela ukuthi ukuthukuthela into ekhona. Kodwa uma senithukuthela zibambeni ningoni. Yabona lamagama o2 yiwo lawo amoshe yonke lento. Yabona uzothiwa umfundisi uya-Home Affairs uyokwenza into ekuthiwa incwadi yesahlukaniso. 1 ufika wathukuthela, 2 wona. I feel like preaching here now. It's my father. Akosatani. Yonke into njalo ushathana. Ushathana. Ishwi likaThixo libhala izinto eziwu2. Labantu abafuna ama-scriptures bajaha ukufunda iBhayibheli bangafuni ukwenza. Lithi iBhayibheli thukuthelani. Ukuthukuthela yinto ekhona. Kusho ukuthi kuyathukuthela. Ikhonto engangidina, ikhonto edinayo. Kodwa iBhayibheli lithi noma sethukuthele kodwa ningade ubona. Alisho ukuthi gathana ushathana. Lithi sibambeni. Emambisho iphelile phela. Mawuthanda ukuyifunda umthetho funda yakho. And don't sin by letting anger control you. Okay.
let the sun go down while you are still angry. Don't let the sun. It should be Right. Angifuni sifunde bese sithi asifunde mazane ichapter yonke ukuze si understand. So understand ngala mabili. Don't sin by letting anger control you. By letting anger control you. I-anger ayina control. Controller wena i-anger. Hallelujah. I-anger iyo le eyenze abefundisi kwasuka umshindo endlini badinwa bathatha imoto baphuma bayesitolo bediniwe. Uma befika esitolo babona usisi othize kusho ukuthi i-anger yabonisa. Uma esebuya esitolo ubuya esitolo esengena endlini umfazi kade emshiye endlini akuseyena. Usekhahlela izitsha useyona ukhahlela izitsha manje ngoba ugcwele i-anger. Kusho ukuthi i-anger iyamcontrola. It's very dangerous. Udinwa. Ngikhuluma nabafundisi wanje. Amen. Ngikhuluma nabazalwane sithi udinwa ku-dangerous. Ubani umhlaba engena ufundise umuntu oshadile nje. General. Soshadile. Uyabona ukudinwa ukuthi kumbe kanjani? Uyabona kwenza kanjani? Udinwa la. Umuntu oshadile uyangezwa. Ngesikhathi udinelwe wena nomfazi. Ngoba siyayikhuluma leyo umfazi nendoda futhi kuyila. Mawudinelwe nomfazi. Nihleze embhedeni owodwa noma umfundisi afunga wathi nina nobabili anise babili senimuni seninyamanye kufika isikhathi la khona indoda idinwa khona noma umfazi la edinwa khona. Uma eke wadinwa umfazi kusho ukuthi umbhede ekade belele kuwona ngoba imbhede lapha umbhede uba nemqamele u2. Right. So into ezilapha embhedeni zama nga2 khona yenye lenkulu eyiphila enkulu ngazibizwa ngani leyo enkulu ebekwa embhedeni iba u2. Right. Uma kuke kwadinwa indoda mayidiniwe ayibheki ngakumkayo. iBhayibheli lithi general thukuthela. Kusho uthukuthele. Sesikhathi manje yolandwa. Uyafika embhedeni general. A man oshumayela izwi likaThixo. A man ombulisa imbulo. Nange embhedeni uselele. Ulele indoda. Hawu ngingathi kancane ngibuya kancane. iBhayibheli lithi umshado umfuzisela kaKristu nebandla. Kusho ukuthi one day uKristu uzosithukuthelela. Masifika embhedeni uKristu asiflathele. Asiflathele. uKristu uyifunda endodeni ethukuthelayo ukuthi one day nawe njengoba uflathela umfazi wakho naye uJesu uzokuflathela. General, it's very dangerous thukuthela. Uflathela umngakho. Now njengoba uflathela umngakho angazi ufundisa abantu ngoba lo okushadisile akayenzi le ufuze bani. Uflathele njengoba uflathele asikakafiki le university malinga show. Yebo ngikhuluma ngobusuku mina angisho ukushona. Mina nisuke nijaha inteni. Mina ngithi ilanga lishona ngo6 wena ulala ngo9. Njengoba ulala ngo9 nje kusho ukuthi weqe. Now isithelo sento eqile
naso sithola lapha ngo9 o'clock sekuyalala kusho ukuthi weqile iBhayibheli lithe linga wena washonisa so nje ukushonisa sekufika la khona ke kuvela isithelo sokushoniswa kwelanga haleluya usulele nankuma ngumfazi nendoda bayangizwa abantu abakholwa uJesu ulele uflathele athi umfazi ngoba ngiyakhuluma ngoba ngiyikhehla umfazi unesikhathi sokuthi ke njengoba embhedeni ufuna ukuloka enyakaza aze kuthinte nangeenyawo njengoba kuthinta ngeenyawo uphusha yonke into ngoba awufuni umfazi kuthinte ngoba uthuthele ingubo yinye ingubo kodwa bafethu nakhuluma ngosisi saba abantu bangizwe enyameni ngithi awubangizwe enyameni wemo bangizwe enyameni labantu ngithi ingubo iyi-1 kodwa kuflathelwene shala bada uflathele general uflathele wena thisha ofundisayo fundisa umfazi uthi umfazi ubuyaflathela uJesu lo njalo lo mfazi lo njengoba ebekwe kuwe ubekwe kuwe ngegama lika Jesu kwathiwa uJesu ke ndoda unje indoda yanqamla umthetho kaJesu yafika epulpit yadonsa iBhayibheli ngoba mase ifundisa abantu iBhayibheli ithi izwi likaNkulunkulu the question is uma kuyizwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu lithi iBhayibheli liyinkemba liyahlala kwahlukaniswe ithambo lomkakhe yini lo afundise ufundisani ngoba izwi likwehlulile ufundisani webefundisa South Africa yini lifundisayo izwi linehlulile abefundisi bagcwele home affairs bayodabula inkonzo emshado bahlulwe inkonzo kaJesu bathukuthele bona bafuna ukufunda amavesi amaningi athi in Hebrew word no asidingi Hebrew word la sidingi incwadi oyifake home affairs ilande uyela kumfazi wakho nangizoshumayela thukuthelana ngone thukuthelana John, don't let the anger control you. Don't let the anger control you. Alale avuke kusasa ekuseni umzoshekisela ishatha lababa bayanda. The question is control my anger God. The anger is controlling him or her. Njengoba ishatha labahanda kusho ukuthi ulaka lusho phakathi luyaphuma ngoba abekho abantu bakamoya bazohlola ukuthi loshanda labashanda isithini lento yini lekhuluma la kumuntu isho ukuthi lento lomuntu uqabele nomfazi wakhe asizwe abekho abantu abahlola umoya asibanjwe ngelimi ufuna thina ngena kweli kamoya ngasasulwini le akuyona abantu lento lebazalwane akuyona into othi mawulele mawufika nje emsebenzini usebenze kabili kathathu bese ucabanga ukuthi ubiziwe ubese uya kuyona lento mawuya kuyona iyakhalisa le iyakhalisa
Indoda iyakhalisa. Iyakhalisa. Akusi ulahlekelwa yikho konke. Ulahlekelwa imali, ulahlekelwa imoto, ulahlekelwa yena yonke into. Ibiza letikubizela kuyo. Base bakhuluma befundisi bathi hlobo lolu awuna moto, awuna lutho, awuthandazi. No, ngiyathandaza. Don't let the anger control you. Don't let the anger. I-anger yimbi. I-anger ngiyeza koma. I-anger yenza ncike yenkosi ukuthi esontweni kukhonzwa. Inkonzo yinhle. Udinwe, uthuthele. Uyazi abantu abashiya amasonto. Umuntu nje bayizoshiya isonto yakwelinye ibandla akalishiyi kuhle kwesikhathi. Usuke ediniwe. Udinwa isenzo esuke senziwe esontweni. Engazi ukuthi makwathi ngicela imali esontweni uyadinwa udinwa nje ukuthi cela imali. Don't let the anger control you. Macela imali ngicela oba nayo. Wena sit down. Ulalela izwi. Ube imali onjani? Mashawu ifebe esontweni siyazi isifebe. Sazi kahle isifebe. Ngoba siyazi isifebe. Isifebe siyazi. Njengoba kuthulwa ngeyifebe nje wena uma usona isifebe. Usho ukuthi lesonto usuke lingabaze ifebe. Wena usona isifebe. Hlala phansi. Hlala phansi. Isifebe siyazi. Ngoba kuthi sekulethiwe sizi isifebe sophenduka. Khona ngizoyikhuluma namhlanje nibe shocked. Be shocked. Sizophenduka nje namhlanje. Emdinweni. Yazi ngathi uzonda umuntu uyaphetha. Uyaphetha no udiniwe. Calm down. Don't let the anger control you. Ungafunda bafethu. Sengivala, funda. Uma nithukuthela. Uma uthukuthela. Zibapheni ningoni. Nje ukuthukuthela kuyinto ebambekayo. Ukuthukuthela yinto ebambekayo. Wetshela bese ngiqedwe yazi. Sengiqedwe. Now, angithi uma uyazi madoda khona izinto ezifihle kabi futhi yazi amadimoni khona amadimoni esithi masithi in the name of Jesus aphuma khona angaphuma. Sibone ugeneral efaka isuti kahle kabi madoda kanti ulala kwelinye ikamera. General yazi mfethu njengoba ngilungenisa ngawe ngiyazi mfethu ngeke uyidinelwe le nto ngisho awulimali. Ulala kwelinye ikamero. Umama ulala kwelinye ikamero. Ayikho into emthintayo. Uyazi ukuthi yindawo bafethu ngitshela. Uqabene njengoba yena ewumfazi. iBhayibheli lisho njalo. Thina siyumfazi kaJesu. Kusho ukuthi lento ayiyo uNkuzimalanga iqale ekamereni eliphezulu. Yehla yaze ufike ekamereni elisezantsi.
uxabene nomyeni wakhe. Alright. Uma bexabana basakhulumisana. Okay. Alright. Okay. Wehla ne-anger. Alright. Wathi uyafika kulo anikwe yena kuthiwa ungumfazi kuyena wafika ne-anger. Washo ukuthi i-anger iyamcontrol. Uhluleke phezulu phela uma ningakhulumisani nalo olala naye embhedeni umoya uzogcina ungakhulumisani nalo kwenyama ngoba ukhona kwenyama ukhona okamoya. Njoba general ngifuna uyibuke lento mfethu ngikhuluma iqiniso abafundisi nabapostoli uma nithethisene noma general ngeke uthandaze umuntu kamoya ngeke akuphumi umthandazo i-connection from above ibala from here to here. So uma kudashuka iplug laphaya automatically iyadashuka. Alright. General. Now. Bukan. Finish. Bukan. Now, njengoba iplug idashukile phezulu yadashuka kwena yadashuka kulaba. Musa ukublame makwabona umsinde bandleni kuqawana abazalwane belo awufunde amakha hamba uvule shalom lento bayifunde kubani uthi umpostoli ngikakhotha kancane ngakhotha laba ama-theologians uthi umpostoli Paul lingisani njengoba nange ngeyesu Kristu usho njalo uye usho njalo. Alright, kusho ngiyalunguza ama-theologians masesifika lapho kuthiwa lingisani mina izomshaya lo ngoba uqabene nomfazi umfazi wahamba lapha naye wahamba lapha usho nebandla lahamba lapha masefuna iBhayibheli kuthiwa ahlangane la eBhayibhelini kuzohlanganwa kanjani ekudleni kungahlanganwanga emoyeni. Nebona okay ngoba ngifuna ukubona ngifuna siquote imibhalo angithi ngithanda kanjani njengoba soquote imibhalo manje sengivala lesehlo mthethwa sake sehle ezulwini angazi uma ngisaphinda ngiyasho ukuthi makhona ama-theologians ngifuna siyifunde sake sehle ezulwini. Le ndaba yake yenzeka ezulwini noma bisho awungifundele andimneni iBhayibheli leli ngifundake ngifanelele kahle bafowethu uthi khona isimanga sake senzeke ezulwini. Uyazi mina ngangiqala ukubona umuntu uyazi lento kusho manje ukuthi abasezulwini baphakamisa izandla ithi nabasemhlabeni abaphakamisa izandla. Funda ke mfowethu nizwe kahle bafowethu into isimanga sasenzeka i-disaster eyakenzeka akayezulwini la emhlabeni. Yeah. Exodus 32. Exodus chapter number 32. Ndale yeah. Soqala ku verse 16. Funda ke. Izibhebhe zazingumsebenzi kaNkulunkulu. iBhayibheli lithi izibhebhe zazingumsebenzi kaNkulunkulu. ngifuna nithole nibone kahle i-anger yenza umbona. iBhayibheli lithi izibhebhe zazingumsebenzi kaNkulunkulu. Yebo. Nokuloba Ngokuloba kukaNkulunkulu. yabona ke manje uNkulunkulu wabhala kuqoshiwe uNkulunkulu wake waqopha ebhebheni sama uJoshua
wathi akusilo izwi labahalalisa ngokunqoba. Akusilo izwi lokukhala ngokunqoba. Kepha ngizwa umsindo wabahlabelela. Wathi sasondela enkaba. wasondela Wabona ithole nokusina. wabonani Ithole nokusina. Ulaka lukaMose laseluvutha. bukelani i-anger He bent with anger. i-anger ubona into uMose Yo. Ithole nokusina. yeba wathwala i-anger bukelani kuthi ku-dangerous kanjani yebo ulaka lukaMose lavutha Wazilahla izibhebhe ezandleni zakhe. Wazaphula phansi kwentaba. lalela imali uzothini ebantwini ngoba into ayilande phezulu nangeyilanga webona i-anger ikwenza udedele izinto ezibalulekile zasezulwini. Abefundisi endaweni eseyemelo njengoba ubona kunje badedele umlayezo from above. Akekho umuntu obengadayisa amanzi kanti usaphethe umlayezo. Lithi iBhayibheli mthembu lento yayibhaliwe ayishiwanga emfuleni lento yayibhaliwe yayiboshiwe written words. Lithi ibhaliwe thina sikhuluma kuso mase une-anger udayisa uvaselina ngoba isuke ingasekho into nayo ayisekho into ongayikhuluma ebantwini ayisekho into ongayisho kubantu ungcono uthatha uvaselina unikeza abantu ukubambisa into ekade ibhaliwe lethi yabhalwa. No. Hayi ukuloba kwa-government kodwa ukuloba kwa-heavenly government. Zasingumsebenzi kaNkulunkulu. Nokuloba. Kwakungukuloba kukaNkulunkulu. Kuqoshiwe ezibhebheni. uJoshua wezwa umsindo wabantu bekhabuluka. Angithi niyazi ukuthi njengoba kwakulotshwe ey'bhebheni kwaphinde kwabhalwa. Banenhlanhla laba ngoba ayisekho ematsheni manje kodwa ibhebhe lisey'bhebheni zenhliziyo. Awuqeda amabhishobhi ngithandaza. Izibhebhe zazingumsebenzi kaNkulunkulu. Nokuloba kwakungukuloba kaNkulunkulu. Uqoshiwe ey'bhebheni. uJoshua wezwa umsindo Wakhamuluka. Wathi kuMose ukhona umsindo. Wathi akusilo izwi labahalalisa ngokunqoba. Akusilo izwi labakhala ngokunqoba. Kepha ngizwa
uMoses ayinikezwe it's very dangerous. Anger. Don't let anger control you. Ithi iBhayibheli ngenxa yola wadedela imfihlo. Yebo sisi. Funda. Bathe sasondela inkomo. Abona ithole nokusina. Ulaka koMose laseluvutha. Wazilahla izibhebhe ezandleni zakhe. Wazaphula phansi kwentaba. Wasethatha ithole belenzile. Walishisa ngomlilo. Walicolisisa laze laba nothuli. Walivuvuzela emanzini. Waphuzisa wona abantwana baka-Israyeli. uMose wathi kaAroni uMose wathi kaAroni benzeni kuwe laba bantu ukuba behlisela isona esingaka wathi benzeni kuwe wathi uAroni ulaka lenkosi yami malungavuthi uyabaza abantu ukuthi bathanda ububi ngokuba bathi kimi bathanda ububi senzele uNkulunkulu abazahamba phambi kwethu ngokuba uMose lowo umuntu owasikhipha ezweni laseGibhithe asazi ukuthi wehlelwe yini. Ngase ngithi kulo onalo ego ongase ngithi kubo onalo igolide makalikhumule base benginika lona indaba engiyifuthumayo la ngaliphonsa emlilweni kwaphuma leli thole. Mose babona abantu ukuthi babedlubulundile ngokuba uAroni wayebakhululile base bahlekwa izitha zabo. uMose wayesema esangweni lekamu wathi lithi iBhayibheli uMose wama esangweni lekamu wathi abakaJehova mabeze kimi abasondele kimi abakaJehova mabeze kimi mabasondele kimi onke amadoda kaLevi ayesebuthana kuye wayesethi kuwo wathi kuwo usho njalo uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli uthi akube yilowo nalowo kini abhince inkemba yakhe ethangeni lakhe adabule ekamu aye emuva aye phambili kusukela kwelinye isango kuze kube kwelinye isango lekamu yilowo nalowo wabulala umfowabo nalowo umngani wakhe nalowo umakhelwane wakhe. Ngifuna leya ndawo mabishop ngifuna ukuvala ngale ndawo le ethi uMoses wake wakhuluma noNkulunkulu ediniwe. La qala khona uMoses ukushumayela eqala phezulu ngenxa ukuthi uNkulunkulu naye uNkulunkulu waba neenga. Okay, so qala ku verse 7. Thank you. 32. uJehova wakhuluma kuMose wathi hamba wehle ngokuba abantu bakho abakhuphula ezweni laseGibhithe benzile isono. Lalani uNkulunkulu ma uluse ibandla akulona ibandla likaNkulunkulu. All right. uNkulunkulu bayefika eze esontweni uze kumpostoli athi kumpostoli abantu bakho abantu nje mawubagadile abakho ngoba uzobuzwa ngabo wena. Meke walusa abantu nje okwazi ukuthi that is why makho umuntu ongekho esontweni ehambile ebandleni kufanele umlandele ubuze ukuthi yini inkinga, kufanele achaze ukuthi yini inkinga, makufanele umyeke kodwa umyeke uswile. Ngoba ezulwini uNkulunkulu abantu mabe u100 ubazi be 100 kuwena. Mase kufika ekhaya ufuna abantu abawu100 wena uzo accounta. Ngicabanga ukuthi lento eyenzakalayo umhlaba wonke kuvela abantu ozulu umpostoli bethi baba ubaba wena
oZulu bephethe amabandla amakhulu kangaka bathi ngubaba njengoba uNkulunkulu engeze ngaphatha umsebenzi ongaka emhlabeni ngubaba wabantu bonke kusho ukuthi laba bantu ngisazobuzwa ngabo bonke before ngibizwe kumina indaba qeda sisi baphambukile masinyane endleleni engabayela ngayo yebo bazenzele ithole libuye bayenza balihlabela bathi nabo uNkulunkulu bakho Israel abaseGibhithe uJehova wathi kuMose ngibabonile laba bantu bheka bangabantu abantabo ezilikhulu ya ngalokho ngiyeke ukubulaka lwami lubavuthele uNkulunkulu manje ujoba umthetho okokuqala nje into enziwa uNkulunkulu ujoba umthetho ufuna uya kubantu ejomba uMoses amisile ebantwini uthi uNkulunkulu ufuna ukuthola ipermission uthi weMoses ngiyeke usho ukuthi uMoses kukuyena ukuthi uyabayeka noma kamyeki uMoses une-authority from above ngeke uNkulunkulu abulala abantu ngikhona ngeke ngaphandle bengammisanga mayemisile nje uNkulunkulu ethi omthetho ngiyababulala ngifela ngiyimela ngithi wathi baba kimi angigade umthetho uya kanjani kumthetho ngikhona mina ingakho kufanele bafundishe niqaphele yabo ngalokho ngiyeke ukuba ulaka lami libavuthele ngibaqede funa ukubaqeda ngikwenze ube isizwe esikhulu kanjani uMose wamshweleza uJehova uNkulunkulu ngithi uMose waqala wakhuluma kahle manje washweleza wamshweleza uthi wamncela uJehova uNkulunkulu wakhe wathi Jehova ulaka lwakho uyazi ushunyayela ubavuthelelana abantu bakho mani uyazi isigebengu lesi uMoses isigebengu uMoses usuka la ekade ehlulwe ulaka uyoshumayeza uNkulunkulu uMoses wamisa imvuselelo special imvuselelo emisela uNkulunkulu imiswa umuntu ohlulwe yenga wabulala izinto zikaThixo nanje manje uyomisa imvuselelo umisela uNkulunkulu All right. General. Bebona ingozi. uNkulunkulu before akhulume wayesediniwe. Kusho ukuthi enga kaNkulunkulu yehlela kuMoses. Oh, like father, like son. A spiritual. Moses wabamba into kayise. Waphikisa izinto uMose kanti uyise usafuna ukuphihliza kusho ukuthi uyise wayesephihlizile it's very dangerous enga umoya uNkulunkulu wathina njengoba ethi ngiyeke ngibaphihlize kusho ukuthi wayesebaphihlisile yehla lento eqala kuMoses mayingena kuyena ngoba ne-enga wane-enga waphihliza izinto ebona izinto ngoba yayingekho isidingo sokuphihliza kodwa waphihliza kusho uNkulunkulu wabona kuqala ebona kwakhiwa izinto angazifuni wadinwa uNkulunkulu washo ukuthi uNkulunkulu umuntu weprotocol wangajomba kusho ukuthi lento yaphuma la kuNkulunkulu yangena kuMoses automatically yangena kuMoses uMoses wadwala ulaka walahla izinto zikaNkulunkulu waphondeleka-ke manje ukuthi ayijike le iyokala phansi
upinde wathi uyafika baba wakho ayifika nayo lento tata mfowethu mthandaza thandaza manje ngoba ufuna sikhiphe lento egcwele ebandleni uMose wamshweleza uJehova lithi iBhayibheli wamthetha lithini ngesibili. But Moses tried to pacify the Lord, his God. Oh Lord, he said, why are you so angry with your own people? Why are you so angry with your own people? All right. Whom you have brought out of the land of Egypt. Right, Jehovah ulaka lwakho lubavuthelelani abantu bakho obakhumbula ezweni laseGibhithe ngamandla amakhulu nangesandla esiqinileyo na abaseGibhithe bayakusholoni ukuthi wayabakhiphela okubi ukuba babulale ezintabeni abaqothule ebusweni bomhlaba. Phenduka angithi manje kubuyisa i-order ngoba kube ne-disorder ezansi kanti i-disorder it's very dangerous ukuthi umuntu oshumayelayo engazicontrol ngoba lento izokwehla iyezansi kuzoze kuphoqe umshumayeli wakho noma ingane ebandleni ivele igcwaliswe ngomoya ivele ikhuphuka ithi baba why you so angry kuthuka ibandla bese lithi hey baba phenduka kusho ingane igcwaliswe ngomoya manje uMoses ukhuphuka uya kumdala wey'nsuku uMoses ukhuphuka uya ku-creator uMoses ukhuphuka uya kumdala uthi wesomandla ngani wena uthe wena asingathukutheli yini lento esenhlizweni yakho wathi mayelunguza enhlizweni wayibona into embi all the ancient of things. nina niyabasaba abapostoli lababili kuthiwa le ndoda yanyuka yayakuye yathi uyazimana le nto kwenzile this time around ayenziwa awumfunisanga phenduka kulobubi bakho wazi wangahloniphi uMoses kodwa uMoses wazi wangahloniphi kodwa general uma ukwazi ukuphenduka the creator how much more our apostle how much more the bishops how much more the pastors phenduka nkulunkulu kulobubi bakho olakeni lakho Khumbula
ufuna libavuthele baba ababulala Othule. usho uthi njoba kuthiwa alijiki izwi lakhe ufuna izwi lakhe ukulijika washo ukuthi kunomuntu wathi nakabadala today phela wena Jehova izwi lakhe alijika phela wena Jehova okushilo kuba njalo ingenzeka into enjalo wesomandla as long ngisekhona mina ngiyababona Joshua ngiyababona Aaron kodwa kusekhona mina ngeke wenzeke lo monakalo ngisekhona repent uma uNkulunkulu ezwini ekwazi ukuphamisa izandla arepente, how much more the pastors, how much more the evangelists, how much more the generals, how much more the apostles, how much more the church. Usithi uNkulunkulu lento yaqala phezulu yaze yafika ezansi. Bandla likaJesu, allow me to introduce the man from above, the man from above, the man from above. Okuyena waphenduka kuqala, okuyena wathula waphambi kwabagundi, okuyena wama phambi kwabantu. uJesu igama lakhe, uJesu igama lakhe, owathula phambi kwabagundi ethulela mina nawe ukuthi noma sonile kodwa ukhona umhlatshelo ozohlawula, uhlawula amadala noma konakele kodwa usekhona ibhalsamo wadile yathi khona into othi mawuyibheka enhlisweni ubone this is not me. Amina ngiyoma kanjani phambi kwabantu nginje kodwa abantu abashiya ukukholwa khuluma nanje khona amadoda ahleze emajointini akhishwa iengo ahlele emajointini namhlanje abanye badole emgwaqeni badla ama-drugs abanye bayeke ukukholwa bayakholwa kodwa bayeke ukukholwa badinwa isenzo kodwa namhlanje ngizophumelela ngithi repent phenduka uyamenyezwa ezulwini cela siphakamiseni isandla sethu ngenyawo ufuna sonke sihlole ezweni lakamoya namhlanje yini le nkosi akimi namhlanje sizolashwa ezweni lakamoya. Indaba yethu clean bafethu umthetho, indaba yaqala phezulu ongaphezulu kwethu uclean akutholakala ngoshiso kubo uclean yena waphenduka selekuthina nganza kwethu cela sivala amehlo ndiphoke ngathi ngibiza umuntu ukuthi la umi khona vele usendele sothandaza uzobuyisela umuntu namhlanje endaweni akekade kuyo wasegaleni kuzobuyiselwa izindima zakho into elahleka izobuyela namhlanje yini into efanele uyenze akuyona into yokuhlala
Thina ucabanga ukuthi bonke abantu badayisa amafutha usane enga ukuthi wabona umuntu eshumela izwi likaNkulunkulu wacabanga ukuthi abasekho abantu abashumela izwi likaNkulunkulu bakhona. We glorify your holy name. Help us, O God. We glorify you. Yafisa standards. Now we corner. Makuthi kuba ngamadolo uvele wenze njalo. Makuthi sangaphambili uvele wenze njalo. Makuthi lala kwesisu uvele wenze njalo. Lonke inkosi ethi wena namhlanje funa ibandla abafethu libuyele endaweni la likade likuwo. Shamaya matha. Sibuyela endaweni yethu thina. Asibona abantu asibona amagwala thina. Thina sihamba noThixo. Somebody inkosi yaphezulu sasike nje uyazi nawe ukuthi wawunjani wawukhuluma kanye wena amadimoni aphohle kodwa namhlanje usibona ungelutho. Hey, let me tell you into yakho nansi shuka la ukhona sathandaza manje indaba yakho iyaziwe ezulwini. Wawushumayela wena kwenzeka imanga wawufakaza wena kwenzeka imanga namhlanje wawuthandaza wena kwaphela umthandazo kwaba mnyama ezweni likamoya kodwa ngizosho ukuthi isekhona into esezulwini. Ngicela sithandaze namhlanje bafethu siyeke umoya asikhuphukeni siyengeke asambeni amagama ethu asiwalahle ezansi asiwalahleni amagama asiwalahleni amagama bafethu asiwalahleni asikhuphukeni bafethu siyolanda lezi zinto sizilahlile zilahlekile sesabhanga siyolanda ezintsha manje siyolanda imithetho emisha siyolanda izinto zasezulwini siyolanda imithetho emisha. Yiyo lento ezwayo kade wagcina ukuthandaza inkonzo ayithi lala phasi ngesisu lala phasi ayithi lala ngomhlane ayithi duka ngamadolo izinto zasezulwini. Umuyinto wawuyiyona ekuqaleni. Asikho isidingo ukuthi sishumana kakhulu. Wena ukhuluma izwi lenzeke. Ashalaba. Wena ungabesimfuni nepha. As long as you got the Spirit of God.
akekho njengawe Baba kithi Umusomandla igama lakho ubani njengawe Hani futhi bengakhuluma kanjena ngaphandle kwakho uNkulunkulu igama lakho Baba siyabona egameni lika Jesu sibonga ukubanda Baba sibonga ukubanda uNkulunkulu akekho omunye singafunda kuye ngaphandle kwakho umusomandla igama lakho sithi bayethe uwe uNkulunkulu uwe mighty Jesus Spammen spelen genauw als Valamich. Valamich. Nithi mthetho mawurepenta uNkulunkulu akushiya empty. Urepenta phenduka ngithi. Asikwazi ukuya ebantwini sihamba si-empty. Akudlula. Funa siyavuka kusasa sabanye abantu. Funa uNkulunkulu mayengena emntwini angena phelele. Ingozi ungena kaNkulunkulu kumuntu abe wafu. Bengithandaza namhlanje ebusuku ngithi Nkosi ake ungene ebandleni lakho uphelele. Kuye ngathi amagama lawo esibiza ngawo ngalahla. Mambi. Mawazangiphakanyiswe. Hey, mawumkhulu akwazi nje ukuthandaza. Akwazi nje ukulala phansi. Ngoba umkhulu kuzothiwani. Uyazehlisa. Ngifuna namhlanje uma uNkulunkulu wake wehla ehlela umuntu kusho ukuthi nomuntu kufanele ehlela uNkulunkulu. Now is the time. Uyakhula yena manje uzokhula uNkulunkulu bafethu kithi namhlanje ebusuku. Awu bafethu lesisikhathi masikasinike lenkosini sokuthi khula wena Nkosi sinciphe thina. Uyazi mthetho uNkulunkulu mfethu ngifuna ukukhuluma njengendoda ene-authority. Lo baba une-problem esibindini sakhe sizomnikeza isibindi esisha by the power of the Holy Ghost. Uzothola isibindi esisha. Uzothola isibindi esisha. Lesikhathini esithumisa uNkulunkulu inkosi ezulwini izonikeza yena isibindi esisha. Uyovuka kusasa efakaza etshela abantu ukuthi ngabona isimangaliso. Yangithi oPetro sebafa kodwa umoya woPetro owubona phakathi koPetro usekhona. Umoya woPauli usekhona. Umoya woNgidi usekhona. Umoya woTheresa usekhona. Hey bafethu namhlanje ngifuna sehle sothi sibuye ezansi. Uphakeme kumele futhi uphakanyiswe. Ubukhosi bungobaba kumele udunyiswe. Awukanza kwethu ngicela sihambeni ngenyawo manje sithi uma amadimoni ekwazi ukungena ezweni lakamoya nathi we can do it. Oh shaka papa. Oh shaka papa. Siyezweni lakamoya manje. Siyezweni lakamoya manje. Siyezweni lakamoya manje. Sizobona izinto engabonwa abantu benyama. Thina yabasalwane sibe
here. The Holy Ghost is here. Ay, bafethu. I'm a man from above. I speak the word from above. Oshamanda koshana. Ishawenchega. Ishalo. Zizona manje. I see fire all over this place.